kuyenzeka lama invitation esiwathathayo siwafake nakuma room divide emshado ukwenzela ukuthi singakhohlwa invite emshadweni invite epartyini invite kwi graduation. If possible ngabe invitation oyitholayo from Monday ethi woze enkonzweni yona invitation oyiframe ukuthi ngingakhohlwa because i-invitation ebaluleke kunawo wonke ama-invitation oyitholile and umuntu oku-invitele enkonzweni uyena umuntu okuthandayo kunabo bonke abantu. Into ongayizondo uyabona uma uzonda umuntu ukuthi akangimemanga emshadweni wakhe into encane leyo kodwa umuntu ongakumemelanga enkonzweni into okumele uyithathe serious leyo. Uma ubona ulive ubona ukuthi enkonzweni yenu kade kunje wangangi-invite ngisho bekuthiwa ngangi-invitile emshadweni wami kodwa ngingak-invitelanga ebukhoneni benkosi lowo muntu lowo yena umuntu okumele umkhethishile. So bazalwane kuwo wonke ama-invitation esiwasendayo nayo yonke into esiwafaka kuma-reminder wethu ukuthi ngifuna uku-invite umuntu i-invitation ebaluleke kunayo yonke into ongayenza invitation oyisendela umuntu ukuthi come to church. Nomuntu othola i-invitation kuyo yonke i-invitation oyitholayo nosayitholile kulonyaka i-invitation ebaluleke kunayo yonke ne-invitation okumele ungayikhohlwa. Uma uthatha i-diary ubhala kwi-diary ukuthi ngi-invite kwi-graduation kabani amanye ama-invitation okungamele uwakhohlwe okumele uwafake kuma-diary i-invitation yomuntu asuke kumemela in the presence of the Lord because endlini kaNkulunkulu kukhona ukuthula. Endlini kaNkulunkulu kukhona umusa kaNkulunkulu and isikhathi esikuso angeke size survive. We only need umusa kaNkulunkulu. So uma ke izwe lishoti ngomusa noma izinto zenzeka indawo ebaluleke kunazo zonke ongayidinga ezokwenza usurvive indawo lesi-invite ozofika uthole umusa ubone umusa kaNkulunkulu. Uma ukhona namhlanje in the house of the Lord ngicela uzishayele ihlombe. Hallelujah. Sifundisile ke bazalwane. I hope ngibingelela wonke umuntu. Ngabingelela ama visitors wethu, ngabingelela abala ekhaya. Ilocally. Siyanibingelela nani bazalwane. Ngiyabingelela Xolo unyamzala uXolo isitshazethe bengekho izolo ngishumayela la holiday. Kodwa ke siyakubingelela noXolo egameni lika Jesu nabo bonke osisi ebebengekho siyababingelela. Ngenxa yenu ke bazalwane. Sengiziprovile ukuthi ngishumayela angidonsi. Sengiziprovile ukuthi ubani odonsayo phakathi kwami nobaba umsemango. So leyo isi-secret sengi-right. So bazalwane ubaba uthe I am the only thina sodwa abantu esiyakude. Thina sodwa abantu esisazohamba la 8 hours before sifike endlini. So kulo 8 hours ngenhlanhla ke mina ngisebenza kusasa. Mina engami lento yokudonsa nokulula angisebenzi kusasa. So ngi-right nje ngirelaxile. So nawe cela urelax. Amen bazalwane. Hallelujah. Besizofunda iverse eli-1 nje. Kodwa ngenxa yalabo bebengekho izolo sesizodonsa. So uma ubone ngathi kudonsekile ukhulume nabo ukuthi niyabona nisikhoste kanjani. Ibona labo ke abasikhostile. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu kuma nobaba lesi sikhathi abasiphe sona. Siyazi ukuthi iSunday sonke masiza nje even nathi uma sehla sisuke eGoli sisuke sithe ukuthi engathi ngingashumayela ubaba. Athi ngashumayela ubaba. So ngiyazi ukuthi mhlambe nabanye abakhona la bebenalokho engqondweni. Kodwa bazalwane siyazicelela njengamantombazane. Sicela nisipheni ithuba. Isikhathi esiphila kuso asisifavor. Even ezitradini ezihamba kuzo azisifavor. Emsebenzini esisebenza kuwo yonke into ayikho that is on our favor. So siyacela abazalwane ezikhathini ezinjena nakulezi inkonzo ezinjena nisibekezelele nje sifundisane sikhulisane. Amen bazalwane. Amen. So siyacela abazalwane izolo sifundile but namhlanje sesizofaka ekhaftinini zethu because the journey for intombazane is too long. Esikudlile kuphela mhlambe won't be enough. So siyacela ukuthi sifake ekhaftinini. Uma ungafake ekhaftinini ufake esikhaftinini ufike uphe nabanye usherele nabanye. Into yenza ukuthi sesingafanele siqhubeke nale Sunday sesenzele ukuthi sikhulume kulabo abakhona ke kulabo abala uNkulunkulu asisize ngabo. Chile izolo ngathi le South Africa incane kakhulu for lamantombazana la.
South Africa kwaziwa nje ukuthi kunentombazane ekhona yase Holy City ekholwayo ephila ubungcwele ethandazayo edumisayo. South Africa is too small. Ngithe uDelila e1 engenazo ngisho ikhwephe engenawo ngisho amandla. Wakwazi ukunqoba uSamson umuntu owanqoba isizwe zonke. Ngoba intombazane i1 nje inamandla kodwa amandla awo umechanelwe kahle. Amandla awo umi wasebenzise nje achaneleke endaweni right. Yonke into is possible. So nje into esizoyenza sizama ukuchanela lamandla because siyawazi maningi. Futhi siyawabona ayabahlupha. Bawakhiphele endaweni errong. So into esizoyenza ukuzochanela nje lawa mandla. Amen bazalwane. Hallelujah. Cela sizane bazalwane ngiphethe iBhayibheli lesilungu mina la ngicela sivule incwadi ya Esther chapter 1 sifunda 11 and 12, chapter 2 sifunda 10 and 17, sivula incwadi kaRuth sifunde verse 8 to 9. Ngenzela sisale sesifunda nje bazalwane then sengizobuyela ke kuze singa lesikhathi sethu then kube verse 15 to 16 mase sifunda verse 22. Amanye ngizofunda nami too ukusave nje isikhathi sethu. Cela siqaleni ke uEsther chapter 1 verse 11 and 12. Ukuba zimlethe uVashiti inkosikazi phambi kwenkosi abe nomqhele wobukhosi ukuba abonise abantu nezikhulu ubuhle bakhe ngokuba wayibukeka kahle. Kepha inkosikazi uVashiti yenqaba ukuza ngesiyalezo senkosi ngesandla sezinduna. Ngalokho inkosi yathukuthela kakhulu, ulaka lwayo lwashisa phakathi kwayo. Amen. Then Esther chapter 2 verse 10 wakhona. Kepha uEsteri wayengakhulumanga ngabantu bakubo nangezihlobo zakhe ngokuba uMordecai wayeyalile ukuba ingakusho. Ingakhulumi, yes. Then sehlele lapha na ku verse 17. Inkosi yamthanda uEsteri phezu kwabo bonke abesifazane. Wafumana umusa nesihe emehlweni ayo kunazo zonke izintombi. Wamfaka umqhele wobukhosi, wamenza inkosikazi esikhundleni sikaVashiti. Declared her queen instead of Vashti. Amen. Then siye ku Ruth chapter 2 verse 8 to 9. Ruth chapter 2 verse 8 and 9. uBowazi wayesethi kuRuthi, angithi uyezwa ndodakazi yami, ungayi ukukhothoza kwenye insimu, futhi ungasuki lapha. Kepha namathela kuwo amantombazane ami lapha. Amehlo akho mawabe sensimini ayivunayo, uwalandele. Angithi ngiyalile abafana ukuba bangakuthinti na. Nxa womile yana ezitsheni, uphuze lokho abakukhileyo abafana. Verse 15 to 16 and verse 22. Esesukile ekukhothezeni uBowazi wayala abafana bakhe wathi, makakhothoze nasezithungwini ningamkhathazi. Anoke nimkhiphele nokuthile ezithungwini, nikushiye ukuba akukhothoze ningamsoli. Amen. 22. uNaomi wayesethi kuRuthi umalokazane wakhe, kuhle ndodakazi yami ukuba uphume namantombazane akhe, ungafukelwa kwenye insimi. Amen bazalwane. Siyabonga Nkosi izwi osilungiselele lona namhlanje kuseni.
Siyazi Nkosi ukuthi bewubonile ukuthi sizoba khona, ngizoba khona, nomunye uzoba khona. Then you've prepared this word for us. Elethu Nkosi siyakholelwa kulo. Siyazi lingamandla kuNkulunkulu wethu ongcwele. Siyathandaza ke Nkosi ukuthi meet our need. Hlangabezana even our expectations ngezwi lakho ekseni. Uyinkosi akekho njengawe. Amukela udumo lonke nezibongo egameni lika Jesu Nkosi. Amen. Amen bazalwane. So afunde onke nje ngenzela ukuthi singalokhu sibuyela emumva siqhubeke. Uma siqala lana siya encwadini kaEsther. Sithola la iqaleni masayifunde eqaleni ukuthi kwakukhona inkosi, and inkosi lena yayine queen. Inkosi yayibusa ama province ayi 127. Ngoba iSouth Africa inama province nje ayi 9. But la lenkosi lena yayibusa ama province ayi 127. So iBhayibheli lithi lenkosi ke yenza umcimbi, yenza nje iparty ngesinye isikhathi. Iparty eyayenzayo lenkosi yenza iparty eyalasta for 6 months. Celebrate kwenziwa nje iparty for 6 months. Ziyabuya epalace kwenziwa iparty. Uyabona ukuthi kulo 6 months lo uma ngingathiwa nje lapha yanathi epalace lethu kubayede kwenziwe umcimbi for 6 months. Ungaze ugcine khona abantu abangagcina bengasayithengi nane grocery. Ukuthi vele kuyadliwa epalace. Ekseni udla breakfast, uzilunch, uzisapha. Uhamba uyoyihlalela khona. Nongayanga ugcine sethi athola icall ukuthi hey usathenga igrocery. Half a year thina kuthiwa sizohlala lapha na sidla lapha ya. Ngicabanga ukuthi kwakubutha nane ingane kuthiwa hayi asambene epalace ziyabuya. Amagrocery khohlwane ngamagrocery for 6 months sizobe sidla epalace. Nkosi yenza leyo mcimbi ke kuyaphuzwa kuyadliwa kwenziwa yonke into. So uyabona ukuthi wonke umuntu owayekhona endaweni wagcina esekhona ukufika. Wonke umuntu wagcina eseza epalace. Then ke iBhayibheli lithi ngelinye ilanga uma umcimbi lo iparty le seyizophela, inkosi seyiphuzile iwayini ngathi liyangena emathanjeni ayo. Yase ikhipha iinstruction yathi icela uhambe kuyolandwa iqueen. Ngoba iBhayibheli lithi yayigwanwe iqueen uVashiti. Intombazane yayihluna wonke umuntu. And ngokufunda nje lenkosi mawufunda phambili uyabona ukuthi okay kushuthi kwakuumuntu vele yonke into yakhe kumele ihambe phambili. Ganwe intombazane ihluna wonke umuntu endaweni. Iqueen uVashiti yayinhle kunawo wonke umuntu. Ithi kwakulangazelela kwaulangazelela nje ukuyibona. Uyabona lo muntu ombonayo emuhle ukuthi kodwa engathi ungalokho umbuke njalo. So yayinjalo ke iqueen le. iBhayibheli lithi inkosi yaleza ukuthi hambani nombiza eze nje amodele nje la simbuke ngoba ngiyazi ukuthi uyabukeka unkosikazi wami. Zahamba ngempela ingceku zenkosi zabiza uVashiti. Afike zamtshela zathi inkosi iyakubiza. iBhayibheli lithi uVashiti wanqaba. Wathi no. Angizi lapho. Babuyele enkosini bathi and into yawesa akatshela inkosi direct, utshela laba bayithumile. So inkosi I think into yenza mhlambi yaba furious kakhulu ukuthi awu shuthi bonke labantu bayacabanga ukuthi lo ukhuluma kanjena. Uma ekhuluma kanjena ngoba lapha ahlala khona uVashiti uhlala nabanye omama okuye ama maids wakhe okuyena amsevayo. So uma uVashiti ekhulume kanje I want the message ayisendayo kulaba amanye amakhosikazi. So iBhayibheli lithi into eyacasula inkosi kakhulu ukuthi unqabe ukuza phambi kwabantu and uma ngingamdiscipline manje indawo yonke le ngoba akekho umuntu ongekho kulomcimbi usuthathe for 6 months indawo yonke le kuzokhula noma kuzovela amakhosikazi adelelayo ukuthi uma ubaba wakhona ethi umama enza ukuthi so inkosi ngenxa yalokho ke yathi uVashiti kuzofanele simdiscipline. Amehlo ami ke lapha ajikele khona abuka khona abuka uVashiti eyiqueen ehlele epalace izinto zimhambela kahle ekhola ama short methi lo ngapha methi lo ngapha methi lo ngapha mhlambe wayengaqala ukwenza mhlambe wayengaqala ukuthi kwenziwa into efuna yena by the way iqueen
kwenziwa into efuna yena methi no angithi siyazi abantu besifazane bayathanda vele ukuncenga so umethi no uyazi ukuthi kuthiwa no wonke umuntu manje yini enye singayenza what more can do yini engakwenza ukuthi mhlambe keke uzuyenze lento le uVashithi wayecabanga ukuthi usakuleyo era yokuthi uma ethi no athi no kuzwakale kubhawe wonke umuntu kanti uthi no nje ngaliya kwelinye isayidi kunentombazane iBhayibheli elithi yayintandane yashonelwa abazali thema isishonelwa abazali bayo yathathwa uMordekhai iBhayibheli lesizulu libeke ngathi kwakumalume wakhe kodwa leEnglish lithi ngathi kwakuumzala wakhe so kodwa nje wathathwa isihlobo sakhe to go on the safe side wathathwa isihlobo sakhe uMordekhai wamkhulisa njengengane yakhe wamkhulisa kahle ezikhulisela nje uEsther ingane eyintandane engenamuntu uVashithi uhlele epalace uyaqhenya wenza noma yini ngoba uyitshela ukuthi isikhathi sakhe sisaside I'm a queen and I'm beautiful ngimuhle kunawo wonke umuntu okhona la futhi ngisho ngabe kuthiwa wayesefikile endaweni uEsther noma ngabe wayemuhle kanjani ubuhle wakhe wangeke kubonakala ngoba wayethwele usizi intandane wayethwele nje usizi lobuntandane so ufika nje la uzoncedwa mhlambe noMordekhai uyamthatha nje uthi ngoba vela usenamuntu woze usohlala la uzongilekelela emzini wami angazi ukuthi uMordekhai wayemphethe kanjani uEsther esahlala naye wayemphethe mhlambe nje ukuthi vela kanamuntu akukho lapha azongiceba khona ngicela ukujikalela ikhona leli lokuthi anyone umuhlala uNkulunkulu ekubeke ukuthi uhlale nengane ongayizali khulisa ingane ongayizali mhlambe isishonelwa abazali iphathe kahle ngoba kungenzeka uEsther wakusasa umthwalo wethu njengabantu uma kukhona umuntu ohleli naye nje make sure ukuthi noma ekuthiwa ubani ingane lo iphethe kahle isevela ukuthi the day sithola iCrown ikukhumbula ukuthi kodwa ngahlala nesihlobo sami uMordekhai wangiphatha kahle ikhole siyenzayo ekseni kwabanye abantu abadala noma bekuthiwa umuphi umuntu uNkulunkulu azomsondeza kuwe ukuthi umphathe kahle umkhulise mphathe kahle umphefumulo womuntu handle with care ngoba umazi uEsther wakusasa lo ohluphekayo ngala iCrown yakhe ibhizi yalungiswa uVashithi unqaba nje uchomela inkosi ngoba uyazi ukuthi yimi bengisathi ke kanti ngaliya kunentombazane ngoba iBhayibheli lithi lento yenzeka after ukuxoshwa kukaVashithi kwahlala for about 4 years inkosi nje isagcwele ulaka ingakaxoli isagcwele ulaka ukuthi hayibo ungilani onkosikazi lo ungilani iqueen iphambi kwabantu so lo 4 years lona lo usachoma kusenza yini usacabanga mhlambe ngicabanga ukuthi noma wayesehambile wayesalinda icall welokho eyibuka kanje athi balinde mina akekho umuntu onjengami cabanga ukuthi izongena icall embizayo ukuthi buyele epalace kanti uNkulunkulu usenamanye ama plans uNkulunkulu uprepare omunye umuntu lapha ya uma kukhona ichance uNkulunkulu asakunika yona yenze ngokuthembeka uma usabanjiswa imicrophone kuthiwa dumisa faithful so ungacabanga ukuthi akekho umunye umuntu oculayo kanti uNkulunkulu kukhona umuntu osampreparayo ngaliya anything oyibanjiswe yona ukuthi uyenze enkonzweni yenze ngokuthembeka thembeka thembekani kuma ministry esinikwe wona uma uthole nje iministry yokuseva seva faithfully so yenza sure ukuthi isikhathi sakho wenza kahle makusabekelwe wena ungancengwa ngoba uNkulunkulu uma uncenga ngapha uhleze ene reserve nje hlezi kukhona okugade kanje and uma usenza kaveli akabonakali serve faithfully so konzweni thembakalani inkonzo eyunikiwe thembeka kuyo uma kufanele uma kuthi umshumayeli noma umthandazi thandaza intercede thandaza lento sabekwe kuyona noma ngabe kuthiwa uyachoma kangakanani awukathonyela uNkulunkulu yonke ministry oyenzayo uyenza ngegama uyenza under the name likaNkulunkulu ungayichomeli ngoba uNkulunkulu yena umuntu ongachonyela ungabachomela bonke abantu ungasichomela masambe emgwaqeni but when it comes to the house of the Lord ayikho into kumele sikuncengele yona ukuthi siyacela ngoba uyazazi nje ukuthi wena ugood ngoba uyazazi ukuthi ukufundela esikoleni ukufundisa abantwana abancane
So why isistructure ngothisha baka Sunday school? Because when ukuyela esikoleni wakuhlala for 4 years ukutshela ukuthi ingqondo yomntwana isebenza kanjani. Why phosine inkinga yabantu abafundisa Sunday school ukhona? Usiso bekhuluma uzoni ay baba uphuthelwa ngempela about mental health. Sine problem abantwana bethu bangena kuma mental health issues, baba nama issues. Kukhona abantu in the house of the Lord okumama profession wabo kodwa benzi lutho. Uyambona ukuthi noma ngabe kuthiwa lo mntwana lo khona into engekho right kuye. Mina hlezi ngisho ngithi umuntu onamamuthi, yabo labantu okuthiwa banamamuthi, namhlanje happy, namhlanje akekho njani. Lo muntu lo mentally udisturb. Akekho right. Kodwa sikhuluma sengazi ukuthi into right. Umuntu wakho uzothi I'm not a morning person. Makusese seniyacasuka amamuthi lawo. And lo muntu lo akekho right mentally. It's either mentally not stable or mentally disturbed. Akekho right engqondweni. Uma kukuthi right engqondweni amadimoni. Kuthi kuvele kuvuke ekseni ukuthi angingakhulumi. Kuthi angithule. Mina angikhona yazi masekusele ngathi ungaqala ukukhuluma nami ngabo 11. It's either you are demon possessed or you are mentally disturbed and you need to attend. So uma sinama professional njalo ke enkonzweni akwazi ukubona ukuthi lo mntwana izole be happy gquma namhlanje uhleli phansi usokole bakufundele bayakwazi ukuthi le behavior nje. So why isisokole ngama teenagers wethu bekhona in the house of the Lord? Yonke ministry noma yonke into phela abazalwane angifuna ukugumula icathulo ngoba ngiyazi izozenza ukuthi ngizokwazi ukusheshe ngiqede mazi phakeme. Phela abazalwane thina njengabazalwane asi-achieve, siya-receive. Our achieve qualification, you receive it from the Lord. Umuntu oreceiveile nomuntu oachievile bahlukile. That's why thina noma yini into ireceive enkosini ngisho ngabe kuthiwa ikulekelela industry outside, but it must work again endlini kaNkulunkulu. Mayisebenzele uNkulunkulu because we achievanga we receive enkosini. Thina la asinabo mama I made it. No, we receive it from the Lord. Ngoba kube kuhle enkosini inkosi yasipha. Lento oyitholile woza uzosikhonza ngayo la. Asikhonzeni ngayo. Abanye basebenza emabhenki labo kodwa kumele sibamotere kakhulu ke simele sibagade singabaniki kakhulu excess emalini ngoba bavele bayiqhinela. Labo kufuna ukukhuluma nabo one on one ngoba bafuna baze le accounting yabazi bayisebenzise emalini kaNkulunkulu engathintwa. Bafuna ukungenelelana labo kuyofanele sibene one on one ngaphandle. Hayi la ngoba ngifuna bangangizwa kahle. Amen. But yonke into oyenzayo endlini kaNkulunkulu yenze uzanelise. Uvashithi wancengwa kanti isikhathi sakhe sesiyaphela. Uma ngithi enkosini asi-achieve siya receive. Angikhulumela ngicabanga ngikhuluma even nangomsebenzi lo. uNkulunkulu akuphe wona ukuthi uyiziphilise kodwa useve ngawe endlini kaNkulunkulu. Uma nawo ususithomela ngawo ngenxa yokuthi ngiyasebenza, ngenxa yokuthi ngenza ukuthi ngibhizi ngapho, usuzosigoqela izandla enkosini enkonzweni. Asi-achieve la siya receive. You receive it from the Lord and umuntu okuphila yena yedwa onamandla okuyithatha. Uma uphile uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha. uNkulunkulu ekubekela phezulu usuke ngakuthathanga wakuthi wakuphosela phezulu ukuthi usungaqala uvule amaphiko. Bible lithi uNkulunkulu lift us up. Ukuphakamisa ukuthi ula na isandla sakhe sila. uNkulunkulu ukulite up. Uma ula phezulu ke akungamila amathumbu ngoba ucabanga ukuthi ula phezulu. Awuphoswanga ukusuzenzele. uNkulunkulu still usala. Sandla sakho ukuphakamisile akakulahlelanga phezulu. Ukuphakamisile. So serve God. Thembeka uNkulunkulu noma usula. Noma bekuthiwa uNkulunkulu ukuphe ini. Noma bekuthiwa ukwenzele ini. Thembeka uNkulunkulu lapho.
Amen. Bible lithi ke kwakukhona intombazane ngoba besesishilo igama labo Esther yayingenabazali yakhuliswa umalume wayo oyisihlobo sayo uMordecai. Wase kufika ke isikhathi lapho inkosi esidecide khona ukuthi njengamanje ke sengifuna ukuthatha inkosikazi. Yathi ke mawufunda ama version amaningi ahlukene amanye akucacisa kahle iningi lawo liyakucacisa ukuthi wathi ngifuna ke manje ngizomthatha manje ngifuna ozoba muhle ngaphezulu kukaVashithi. Besazi ukuthi noma sifunda sazi ukuthi akekho umuntu okhona omuhle ngaphezulu kukaVashithi, noma ke mhlawumbe mengaba khona ngabe muhle naye kwilevel yakhe. Besingazi ukuthi ukhona umuntu ongathi ukhona la ongaba muhle ngaphezulu kukaVashithi. That's why inkosi phela yathi amongst all these provinces lawa 127 ngoba lapha ekhona yayicabanga ukuthi akekho umuntu. By the way ngibazi bonke abantu bala. Yathi mhlambe kukhona lapha engingazi khona. Hambani niqoqe ningcingele onke amantombazane. Mangaka amantombazane akhona kule 9 provinces siphila kuyona. So yena wathi ke amongst 127 niqoqe nonke nje amantombazane amahle. Ezela ngoba efuna ukukhetha unkosikazi. La ngempela eza onke. But iBhayibheli lithi uma uEsther ehamba yena eyalapha ya uMordecai khona umlayeza amnika wona. Wathi lalela lanake kanami wena ngoba wazi lutho uyafika la kade uyisihlalela le nabazali bakho lalela lanake. Uma ufika lapha esigodleni seni excited ubona amanye amantombazane cela ungenze into e1 ungakhulumi ngokuthi wena ubani. Ungatsheli umuntu ibackground yakho. Uma ufika lapha ungayithi vu yokuthi wena hayi mina nguEsther ngashonela abazali ngikhulele kuphi kahle kahle mina ubuzwe bami buyini. Fika nje lapha nawe ungene ngabo bonke ungakhulumi lutho. Bafika bangena ngempela bonke bangene enkosini. But iBhayibheli lithi ke kwathi masengena uEsther uyena wafumana umusa phezulu kwabo bonke ababekhona. I think ababe rich ngaleso sikhathi abanye mhlambe ababe angithi siyazi ukuthi kuthiwa iking uganwa iprincess, iprince iganwa iprincess. I think mhlambe babe khona ama princess ayekhona lapho kwazakala ukuthi hey ngendlela rich ngayo inkosi ithe ifuna unkosikazi kwalungiswa ama princess amanye agcotshwa. Bebe lithi banika izinto zokugcotshwa bagcotshwa balungiswa. Akhona ama princess amanye ayelungisiwe. But iBhayibheli lithi amongst bonke ababelungisiwe kwakukhona intombazane eyayiuEsther naye walungiswa. Wathi mengena yena emodela inkosi yamthanda okudlula kunabo bonke. Umusa kaNkulunkulu not ifavor yeba phezulu kwakhe. Inkosi yamthanda yayisisimthatha yamenza unkosikazi esikhundleni sikaVashithi. I think uEsther ekukhuleni kwakhe noma meyefika nje endaweni la efike ezohlala nomalume wakhe wayeze ethi nje ngizokwenza nje ukuthi ngikwazi ukusurvive. Ngizohlala nje ukuthi mhlambe ngikwazi ukuthola into yokudla. Kanti uNkulunkulu umbuka more than that. uNkulunkulu uthi wena ufuna into yokudla uzohlala ngokucabanga ukuthi wenzele iplate lokulala mina ngikupreparele icrown. There is a crown, there is a palace for you. From a back room yakwamalume wakho to the palace. Uyohlala epalace. Noma ngoba ngabe kuthiwa yini oyibonayo empilweni yakho ubone ngathi izinto azenzeki. Be faithful lapho ohlaliswe khona nakulokho okunikiwe nalomsebenzana onikiwe. Be faithful and listen. Bible lithi into eyenza ukuthi athole umusa ukuthi akakhulumanga lutho ayeyalwe ngayo ukuthi ungayithi vu. Ezinye izinto esizenzayo manje masiniala ngibone ngazi ukuthi wayengafuni ngisho wayengafuni ngibatshela ukuthi ngintandani ukuze ezongizwela kanti uyazi ukuthi silungiselela wena icrown silungiselela wena ipalace. Uma sithi thula sikulungiselela icrown.
uma siziseva unganaki. Khonza uNkulunkulu. Unganaki. Uma sikunika iminisi sithi yenze. Cabanga ukuthi sinomona nawe asifuni ukuexpose. Asifuni ukuphumela eindaweni. No. Silungiselela wena. Because uMordecai uthi ngihlalile la. Ngiyayazi yonke indlela eyenza ngayo. When uyafika awazi lutho. Yenza amazwi ami ungakhulumi lutho okutsheliwe. Ngiyathandaza ukuthi noma ubani okhuphukele kule ntaba weza kule conference ethwele usize ethwele ubuntandane bakhe. May you go out uNkulunkulu esekunike icrowd. May you go out uNkulunkulu esekulungiselela ipalace lapho. Ngiyakuthandazela noma yipi intombazane enezinto ezinya ukwazi nanokuyikhuluma ubuhlungu bakhona ukwazi ukubusho. Kodwa ngiyakuthandazela ukuthi ukwehla kwakho kule ntaba uNkulunkulu ahlangabezane nawe. uNkulunkulu abone ukukhonza kwakho, uNkulunkulu abone inhliziyo yakho. Siyaqala kunomuntu okhonza faithfully, so uyabala ukuthi mina ngiyamkhonza uNkulunkulu, ngiyabhadala, ngiyakhokha itithe, ngiyakhipha itithe, ngenza yonke into accordingly, angiboni. Kodwa ngiyathandaza namhlanje ukuthi uma wehla kule ntaba uNkulunkulu abonelele izidingo zakho. Ngizelana ngithunywe uNkulunkulu to declare those words. Uma ngimelana ngime nje endaweni kaNkulunkulu uthi I must tell you ukuthi uNkulunkulu noma nomuntu engideclareayo receive it. I'm in the altar of God. Engathi ozenakho ukuthwela emahlombe okungafikanga ezinhlabeni zethu uNkulunkulu engathi engayi-attend. Ubuhlungu ozenabo, ukugulo ozenabo usegazini lakho uma sehla entabeni kaJehova engathi uNkulunkulu engakubonelela. Ruth chapter 2 verse 8. Cela ungifundela Ruth chapter 2 verse 8. Oh moya ongcwele silekelele. Ruth chapter 2 verse 8 noma singafunda kazana nange English. uBowazi wayesethi kuRuthi, angithi uyezwa ndodakazi yami, ungayi ukukhothoza kwenye insimi, futhi ungasuki lapha. Kepha namathela kuwo amantombazana ami lapha. Ngizivulele nami English. Athe ngilifunde bazalwane. Boaz went over and said to Ruth, listen my daughter, stay right here with us. You gather grain. Don't go to any other field. Stay right behind the young woman working in the field. See which part of the field they have harvested, and then follow them. Into ke athi, into engithi ihlalele kula kulensimi sizoyithola la uma liqhubeka ivesi. Uthi uwona verse 9, see which part of the field they have harvesting and then follow them. Why young woman sithi hlala la amehlo akho awabela ungaphumi uye kwenye indawo? Because I have warned the young men not to treat you wrongly. The young men that I warned, it's only this one who are in this field. So uma ngithi kuwe hlala to this field, it because ngiyazi ukuthi maningi ama field and angeke ngicomment anything about the men or young men or boys bakwamanye ama field. Kodwa ngikhuluma ngale engiyaziyo ukuthi hlala kule abakule field le abafana bakhona bayitholile umyalo, bayitholile instruction yokuthi bangakuthinti, bangakutreat wrong. Abala sineshona abala ukuthi laba ke sibayalile ya ukuthi bangakuthinti. Akusi umona uma sithi bantwana bethu hlalana enkonzweni, uma kuthiwa ngifuna ushada niyoshada nabo bona bala, isingoba siyabazi laba bethu bala bayaliwe, banomyalo, ba receive umyalo. Akusi umona into
into evela kusathane esihogweni nithi abafana hayi ngeke abagqoki kahle abasenkonzweni banjani abasenkonzweni abekho asibaboni wara kodwa noma bengangaba yilento edifunayo noma ngabe bengangagqoka ikipa ezibabambayo noma benganga drive imoto enkulu into abanayo ehlukile bayaliwe noma nibone ngathi abasimithi standard senu into esigarante ngabo nento esincengela bona ukuthi hlalani la ngoba laba bethu sibayalile ukuthi banganithinti uma niphumela kwamanye amafield asazi futhi asinayo ishow ukuthi kwenzakalani uma sinikhuza ukuthi hayi ukuthi sifuna ukunenza amazombi ukuthi nilandele thina onenze yonke into esishoyo kodwa uma sikhuza sithi hayi noma ngabe kuthiwa uhlabelela kanjani angingathi noma umuphi umfundisi osingamazi phuma phesheya uma isitende siyabona usuyagxuma usuyayidonsa lapho uyayirola asibazi thina sibazi yabala abayaliwe onke ama movement agcwele umhlaba wonke wena uyacula khona uyogxuma khona hlala la abala bayaliwe joina onke ama group akhona umculo ngoba usuzama icareer amanye amafield abakhona asiphasi thina into esikuncengela yona masithi hlala la asinawo umona ngawe when Ruth went back to work again siyizwa direct Boaz ordered his young men kutshelwa uRuth ukuthi la bathi sithe qaleni bamtshela ukuthi ungasuki la ngoba abafana laba bayaliwe bakhuziwe ngawe and then uma esebuyela futhi eseyosebenza futhi iBhayibheli lithi uma efika nje eqala ukusebenza uma engena Boaz wajikela kubafana bakhe Boaz ordered his young men wathi kubona let her gather grain right among the shelves without stopping her ningamvimbi miyekeni nje akhonze waba orderisha same time wathi buye sezosebenza sethi layelani ke nina miyekeni akhonze ngendlela afuna ukukhonza ngayo miyekeni adumisa uNkulunkulu ngendlela adumisa ngayo laba bethu bakhuziwe bathola iorder uma bengena lapha enkonzweni bangena bazophakamisa izandla bakhonza uNkulunkulu abangena ngokuzochecka nina bakhonza uNkulunkulu lapha bathola iorder that's why abafana bethu we are proud ngabo bangena badumisa uNkulunkulu bakhala inyembezi in the presence of the Lord bangenandaba ukuthi yazini kuzothiwa umfana okhalayo ngoba bathola iorder bayaliwa abafana bethu we are so proud ngabo mase niyaphuma nini and pull out some heads of barley from the bundle and drop them on purpose for her. Let her pick them up and don't give her hard time. Uthi kubona okunye miyekeni masenjini nenze sengathi okunye kuyaqathaka manihamba nenze ngathi niyaqathaza okunye mase niyamyeka yena axoshe menzeleni even more menzeleni even favor nenze ngathi nithi khona ezokhothoza athole azibone ukuthi usafe kangakanani azibone lithi iBhayibheli noma bekuthiwa ke uyoma Ruth hamba uye kuzona izitsha abakhila abafana amanzi abala enkonzweni bayawakha amanzi akhila amanzi ukuthi uphuze kuwe phuzani kuwona ku safe laba bala (22) Good, Naomi exclaimed, do as he said, my daughter. Stay with this young man right through the whole harvest. You might be harassed in other fields, but you will be safe with him.
Cela silifunde ngesizulu. Verse 22. uNaomi wayesithi kuRuthi umalokazana wakhe, kuhle ndodakazi yami ukuba uphume namantombazana akhe ungafikelwa kwenye insimi. Isizulu. Ngizolifunda very slow ukuzulizwe. Kade sisenkonzweni, kade sikwi conference yamantombazane. Sesiyehla manje siyahamba siphindele emakhaya. Sesiyaphuma masiqeda la baba uzothandazela onke amantombazane. Kodwa nanku amazwi aku verse 22 engiwamemezelayo. I wish voice yami ingankulu kakhulu uma ngiwamemezela. Lithi, good, Naomi exclaimed, do as he said, my daughter, stay with his young woman. Hlala nawo amantombazane akhe la uvune kanye nawo usebenze kanye nawo. Through the whole harvest. Pilo yakho yonke. Hlala nawo lamantombazane. Through the whole harvest. Ngobani? You might be harassed in other field. You might be ungenzeka ulimale mangasuphumele kwamanye ama-harvest. Kwamanye ama-field maningi agcwela all over. Ngishilo ngathi khona izinto esisabayo esihlale sasaba ukuntshela zona ngoba sisabiswa ukuthi bazositrendisa, bazothi ingane zethu sizenza amazombi zifuna zilandele emva kwethu. Kodwa unfortunately angeke sisakwazi ngisho ngoba niyalimala, ngoba niyaphumela ngaphandle babuye banilimaze sibuye sinigona. Niyaphumela ngaphandle nigijime niyeko bafike abanye banilimaze mase niyabuya. So kuyasiphoqa ukuthi sizisho lezi zinto ukuthi uma sithi hlalani la, sithi hlalani la. Uma sithi la, I think niyangizwa. Uma sithi hlalani la, sithi hlalani la. La. Ngoba you might be harassed, ingenzeka benilimaze kwamanye ama-field. Sikhuluma nje ngoba sinesiqiniseko sama-field wethu, sinesiqiniseko seyimfundiso zethu, sinesiqiniseko sekudla esinipha khona. Siyawazi ama-spices nani nesikalo sasawoti esisifakayo uma sinifunza. Sithi ke after konke lokho esesikwazi sithi hlalani la. Ningamuveli kwamanye ama-harvest. You might be harassed in other field, but you will be safe if you stay here. Hlalani endlini kaNkulunkulu. Iyona yodwa indawo egarantiwe isafe. Iyona yodwa indawo elungiselelwe wena. Iyona yodwa indawo esineshow noma silele noma sivuka. Hlalani endlini kaNkulunkulu is safe for you. Noma singangaba nazi imali zokuthi sinishiyele ama-millions masishona, sinifake kuma-police, kodwa yikho ifa elidlula lele sininika lona. Hlalani in the house of the Lord. You will be safe. Asinazi imali zokunithengela imoto noma niqede o-matric. Sinithengela imoto njengabanye abazali. Siniphi imali sinithengela amagama lawa abawafunayo. Sinigqokisa izinto enizifunayo. Nitrende nani naziwe. Sinithengela ama-weave abizayo ma-teenagers wethu. Asinayo imali. Kodwa lokho esininika khona kuyonigcina impilo yenu yonke. Hlalani endlini kaNkulunkulu. It is a safe place for you. Mlayeze sehla nawe entabeni. Sasa iyaqala impilo, liyaqala isonto. Sasa sibuyele ezikoleni, sibuyele emsebenzini. Message esihamba nayo. Uma kuqala iconference, uma kade wenza iconference, ake sithi mhlambe siqala unyaka wethu. Sizoqeda unyaka sesiyophinda siugqibe futhi kwenye iconference elandelayo. So ikupheleni konyaka wamantombazane, uqala unyaka kusasa nanti izwe siphuma nalo.
nanti izwe sininika yona elizonigcina unyaka wonke wenu wamantombazane until iconference elandelayo. Izwe sigcina yona hlalana endlini kaNkulunkulu. Iyona ndawo yodwa safe for you. Singasukuma sonke sothandaza.